Uthe khuluma lapha ubamagagula ngangenelela ngathi samoshwa abaprofeti. Ngicela ukuthi sicaciseni kahle lento ababro. Abaprofeti. Abaprofeti used to say ezihlokweni zethu ezihambayo uma zingena ngaphansi komhlabathi bese bethi abaprofeti zilambile. Njengoba siyomfihla ubaba uma engafika umprofeti la emavikini amabili azayo athi ubaba wala ekhaya uyakhala ulambile, uzofidwa njani? Ngoba that's a question nje okumele uyibuze yona ukuthi uzodliswa ukuze phela aphinde abuyise umlayezo othi ke manje sengisuthi. One, sinaleyo nkinga bazalwane. Inkinga yesibili amakhaza. Lo baba ubuye emoshana. Lo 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 baba lo ubuye kuphi bazalwane? Lo baba uhlala iviki lonke emoshana. Lo baba uye kukhuluma sisesenethuba lokuyomgeza simgqokise. Lo baba ukhuluma kumuntu oyibiza umbro. Nizwakala bazalwane? Athi unjani? Uyagodola. Then simfudumeza ja. Nginguvusumuzi wakagama isibongo. Ngingumntwana kaNkuluNkulu. Ngathethelelwa izono. Ngihlanziwe egazini likaJesu. Ivangeli lami alihlanganisi izinto eziningi. Limi nje kuJesu osindisayo bazalwane. UJesu osindisayo ke othe ngoba uNkulunkulu bazalwane ningixolele. uNkulunkulu othe ningabi nabanye. uNkulunkulu makakhipha ibandla lakaIsrayeli eGibhithe lisezweni lesethembiso, uNkulunkulu othe ningabi nabanye. uNkulunkulu othe ningazenzeli izithombe ezibazwele. Awu amen. uNkulunkulu okhulumile othe ezwini lakhe mabhena izipho zonke ezilungileyo zivela phezulu. Hayi bo bazalwane ba, uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu othe celani celani nizophiwa. Wathi uNkulunkulu ngongothani kuzokwenziwa njani? Wathi uNkulunkulu ufunani kuzokwenza njani? Nizofumana. uNkulunkulu oxoxe ndaba. Sithusani nje nina babro. Yes. Bo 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 bro. Bro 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 bro. Sithuseni. Sithuseni. My God. Can you imagine ibhokisi elihle kanje? Kuthiwe lo mzalwane uyagodola. Can you imagine two lambile? How are we going to feed him? Oh, amen bazalwane. Sangenzani ukuthi bangakuthusi nangakini. Ngoba bekuthuse kanjalo 2005 uzowushiya. 2.5 imali yokuhlola. Ngisho imali mina yani bazalwane. Uzokwenza njani wena? Ubusungibukela nje iverse ka14. Awu bazalwane. Ithi lo ncwadi ngicela ukubukela yona lana ngoba iseduzene kwami. Ithi lo ncwadi uma nicela utho, nicela utho, ufuna umshado, ufuna imoto, nicela utho. Awu bazalwane, egameni lami mina Jesu, athi uJesu ngolwe uma nicela utho, hayi ngenkukhu, hayi ngembuzi, Hayi ngenkomo, kodwa uma ukela utho kwinkosi uJesu.